Ntwana yami mina ke ngizokhuluma nje nawe utshena ivalo. Yabona mfethu esikoleni sibanjezelwe abantu ababazi kahle ukuthi bona abanawo amacebo kuyema-university. Abanawo amacebo mfethu okufundela izinto. Khona mfethu abantu from eqala isikole ubazi kahle ukuthi yena ufuna mfethu ukuyozenzela i-farming yakhe, enze ibhizinisi lakhe, yena ufuna ukuyiphatha beboss and namhla uyiphethe, yabo. Kodwa thina esikoleni besiyasidlala naye lowo muntu, nathi singafocus, singabhali lutho, singenzi ama-homework, fike sikopele naye ekuseni. Bona mfethu empilweni mozophila nomuntu uzoba nenkinga. Khona abantu abanama-plan aqondile, wena itshela ukuthi hayi i-life ayi-guaranteed but for bona i-guaranteed, yabo. Khona mfethu abangani bethu thina abaqala amabhizinisi namhla umuntu wazi kahle ukuthi hayi mina ngiya esikoleni because ngenzela abazali. Efike eqede ka-matric, mase diye i-matric siphase sonke futhi. Sekudiye siye ema-university, bungakho serious because e-university ufike uyidinge leya nto leya. Yena uthi wabona lo muntu uyiqalela ibhizinisi lakhe. Vele lo muntu benidlala yena vele ubazi kahle ukuthi hayi mina ngifuna ukuqala ibhizinisi nami elukuthi ufuna ukukhanda imoto, uqala ibhizinisi yokukhanda imoto, car wash or ini. Eqale futhi ephumelele naye. Wena uhambe wena e-university ayubona ukuthi awukazi from i-basic awukazi vele ufocus. Empilweni sengathi ungazazi wena bethu. Uzazi ukuthi ufunani, ufocus kuwena ngoba uzophila nabantu uzoba nenkinga. Khona bese abantu impilo zabo bayihlela bona, sihleleke. Yabo, wena masuphika nabo wena uphike nabo, yabo. Masuba nenkinga egcinile, masuyitshela awusibani akagcwale. Khona bese abantu abazalwe nama-talent ukuthi ama-talent abo umuntu ekholelwa ukuthi elazi kahle i-talent lakhe eseyingane. Wena wazi talent lakho, wena wazi ukuthi asiyodlala nosibani sajabula. Mebuya kubo emakhaya izinto sibona ngokungafani kufana ngeke sikufihle lo. Mebuya kubo yena efike ezibona izinto, ebona ukuthi khona izinto ziningi izinto, yabona mfethu ziningi izinto esifunda sesibadala, sibona sesibadala ukuthi awunto ukuthi ngaqala into kanje ngenxa ukuthi sikhulele emakhaya ukuthi akukhulu utho vele. Iqhinga ngisho athi umqondo nawo iqhinga ukuze lifike emotweni dinga ukubona ukuthi imoto ephantshile ukuze ukwazi ukuqala ibhizinisi lokuthenga amaphampi, uphampa imoto. Dinga ukubona futhi igeje ukuze ucabange i-farming, yabo. Ziningi izinto dinga ukubona something ukuze ucabange something. Ingakho kuthiwa futhi inkinga isuke iyi-solution, yabo. But thina sikhule kungekho lutho vele. Kunzima ngisho ucabanga leyo nto uma ungazi ukubona i-clue yakhona. But khona futhi abantu bethi bebekhule makubo kube khona izinto ezibanika i-clue. Umuntu azi kahle ukuthi hayi mina ngidinga into ewukuthi. Ozokutshela kahle ukuthi ubaba mina unezinto ezithi kodwa akazi isebenza, akazi umsebenzi omlungu, yabo. Khona futhi abantu abazi kahle ukuthi mina esikoleni from sifunda u-grade 10 sonke asiklule but yena uyazi ukuthi ufuna mhlawumbe ukuba ukufuya imbuzi, dayisa imbuzi siqeda isikole, yabo. Nina ngicabanga i-university nakhona i-university aninashow, yabo, anendaba nje nisaqupha amantombazana, yabo. Niphika naye futhi uyanikubhisa amantombazana because vele uyazi mephuma la uyofaka lento le imbuzi zakhe ezale kakhulu idayise and kumanje uyadayisa manje useneyimoto, yabo. Kwenzeke ke impilo i-dry ugcine futhi uhambe wena uye-university, yabo. Still uthi uyabe e-university ubuye ufike ungawutholi umsebenzi ubuyile yena uyobuye esenemoto engaka esenemizi senayo yonke into, yabo. Impilo bafana bakithi iyafuna ukuthi sometimes ukuyihlalele wena wedwa nje bethu noma ungavela usishe off ifoni, usishe off ukuthi ama-lights kube ngathi akho umuntu endlini. Mase uyacabanga ukuthi mina ngifunani ke mina siqu sami, yabo. Uyibuze ukuthi ngifunani mina siqu sami because uzohamba uphika nawo bonke abantu fana kithi uzoba nayo inkinga vele. Inkinga uzoba nayo because bese la mhlawumbe nawe mhlawumbe unayo iplan esingeke siyazi thina, yabo, showcase, yabo. But kuthatha isikhathi leyo plan uyibone mhlawumbe usuna 25 uthi ukuthi kuyangivuma ukuthi uzoqala ukutshala mhlawumbe usuna 25 uthi hawu i-farming iyangivuma uqala utshala udayisa izinto usuyathuthuka, yabo. But khona umuntu oyibone leyo nto because ibikhona khona abantu bethu ababa nenhlahle ukuthi into ibe khona kubo mhlawumbe njengeenkomo, mbuzi, yonke lento. I-farming vele ikhula ikhona kubo. Usiyabona ukuthi vele ngigudi mina ubaba mengiphi imbuzi iyazala kaningi izidlule zakhe. Mase kuthiwa ngidayisa imbuzi obviously kukhona iplan. Mase kuthiwa ngidayisa ukuthi khona iplan, yabo. Mase kuthi wena khulu utho wena uzonikwana ubone yipi practical ozoyenza yenzeke, yabo. Ezinye izinto ziyafuna ezinye izinto ukuthi ngihlale ukuyibuka ukuthi hayi wazi ukuthi mina yabo mina ngiyazi ukuthi hayi entweni ethile ngi-weak dismal, ngi-weak entweni ethile and entweni ethile ngi-strong kuyona, yabo. Kuleyo strong kuyona aqinisa kuyona, kuleyo weak awuzami ukuthi uphushe noma uwazi kahle ukuthi hayi ngi-weak uphushe. Lokho kuzokusiza ukuthi mase kufika imicabango bani ebhedayo
uzwazi ukuthi vele angazi ngibe good vele. Ngisho kufika umuntu ekwahlulela ngaleyo nto uyazi ukuthi mina angazi ngibe good ngempela ukuthi manje pho ikephi inkinga. Uzovela umhleke uthothi betshela awushayile. Etshela ushayile qedile but wena uyazi angazi ngibe good mina yabo. Khona bese abantu bebefika empilweni zethu ukubona ukuthi lo muntu lo cha umngani impela but yonke into ayikhulumayo kumina usuke ezogxeka. Yabo. Mase wena angithi usuyazazi ukuthi mina ngigudi kiphi angikho gudi kiphi. Usuyazi ukuthi mina ngikho gudi vele lento yakhuluma ngayo iqiniso. Yabo ethi yakhuluma ekutshela hayi uzohliseka amandla ukutheneka amandla. Ngomthetho hayi lento okhuluma ngayo vele angikho gudi but ikhona into engigudi kuzona. Yabo. Usiyabona nathi ayinja igame lento into engeke uyenzile ukuthi impilo kanjalo. Uzazi ukuthi umbiko wena uzazi ukuthi uyaphi ngoba uzophika nomuntu vele. Singagibela bethu stopini esisodwa but ngeke sehle endaweni ezifanayo. Ngeke sibuye ngesikhathi esifanayo. Ngeke silale ngesikhathi esifanayo. Khona abantu abalala ngothula ngaphandle bezama ufica impumelelo yabo. Khona abantu abalala ngabo 4 bevuye ngo5. Khona abantu abalala bethu la ngaphandle ngo6. U6 lo abanye bese bephuma khona emsebenzini. Khona bethu umuntu ophuma emsebenzini ngo6 efika endlini ngo8 seqala sibuka amasoapthi yena usabuyele emsebenzini uyobona ukuthi amaphutha bekiphi. Empilweni kanjalo bafana bakithi imizamo yabantu asiyazi. Sikhona abantu esihleka nabo but impumelelo yabo ihamba nemizamo yabo. Mase bakhona abantu abazama la ngaphandle but impumelelo yabo isilulu but ukuzama kwakhona yabo cishe ekhambisana. Kuthiwa umuntu akazama isidalo ngabe yabo awukwazi mfethu ukuthi ungayiqala ngamanye amandla omunye umuntu. Khona izinto la ngaphandle mhlawumbe umuntu udlalile ibhola khona bese into ofika uyibone uyibuke lento ukuthi iyanzima lento le yabo. Usabe ngisho nokuyenza kufana noMozo ngena uhleli ebhentshini. Mozo ngena egroundini. Yabona bese Mozo ngena egroundini ukubona igame tough ngenye indlela tough but mase ungenile wena uzowenza amaphutha lo 5 minutes after 5 minutes ushiselwe igazi inyuke lento le issue time nangumdlali lento ngiyazi wenza izinto eziyimanga. Mase uyasho kuthiwa ngene uthothi uzoshisa mhlawumbe Mozo ngena ngo75 lo 5 minutes lo ngomzuzu ka8 siyaqala usuyazizwa lo 10 minutes lo usho ukuthi ngabe ngikorile kuthiwa ngingenile nje lo mdlalo ngiqalile yabo. Izinto ezikanjalo empilweni ziyenzeka vele yabo. Ingakho udingeka uzazi ube ready ukuthi amathuba amefika efana uya ngefull force yabo futhi nalento lokuthi mfethu uafraid ukuhluleka akusabe ukuhluleka phathi impilo le ukuhluleka bethi iphathi impilo yenzela ukuthi mase ufika ku next stage ufika vele usunekhle ukuthi la ngashayeka la mfethu uyabona egamini uyazi na modla le game ufika usho ukuqala kufana esikoleni ufika usho ukuqala mase kuyolukusha ama correction still now sengafeyile phinde futhi mase ugcina uphasile. Ingakho kunama thema u4 term 1 kuyenzeka ukuthi hayi ufail, term 2 fail, term 3 suyaqala uphasa kanconyana, term 4 ufika uphasa noma ukhondoni bese uyakhondona but hayi impilo injalo.